Mi phakela umthakathi lo mfo wamakholwa ahleba ngimina engilozi yami lo osazana yabandabandaba ingane yami yokuqala intombazana enganeni zami kunabantu abaningi ke abathi wena phakela umthakathi njengoba abantu bakwaShembe bethatha izingane ezincane wena ungavuma ingane yakhe ithathwe umuntu omdala kwaShembe. Ngicela ukunifundisa isiZulu mina kuqala ngiqale nje nginifundisa isiZulu. Thina njengobaba beingane asiqomi thina njengobaba beingane ingane eqomayo. So ingane mayiqomela umzali into yokuqala oyibhekayo ukuthi umuzi kaMkhulu wakho uzohlonipheka yini. Inkinga yenu nina nizalwa abantu besifazana abangazange bahlambuluke abanizala befebile baze bangahlambuluka baze bahambe emhlabeni. That's why ninamabhadi okuqhathanisa izinto engafanele niqhathanise. Sibhizi siyakhala sithi kunokungaphatheki kahle kwabantu besifazane lotsholwa kweingane nokungahlawulwa kweingane sesisaqala ngisho idokofela sikhalela lezo zinto. But mase kuqhamuka into enhle ekhomba ukuthi umuntu ukuhlonishwa umuzi wakho. Okokuqala ngicela ukunitshela intombazana noma bethu neminyaka emingaki uma iselungelweni lokuqoma uma isiqomile ayibisaba lo muntu omaziyo. Ngingaba nengane mina neminyaka ewu-18 njengamanje kodwa once ngathatha intombi yaba intombi yami noma yaba umkami loyo muntu usewumama kuleyo ngane ngokwesizulu. Musani ukusikhulumela isithonga lento enikhulumayo ayisebenzi akuzona lento eniqhathanisayo nje ayiqhathaniseki. Uma umndeni wentombazana uright nathi thina sisuke sithatha intombi si-right lento yokuyihlobo yokuhlobo okuhle isuke iphakathi kwemindeni emibili. Hayi lolu uqaba lwenu nina nihambe nisuza amathaveni yonke amathaveni lawo nihambe nisuza ngisho nihambe niphunyuka la nihambe nizokhulumela lezo zinto. Mina lo makayikhethela ukuthi uyothanda kuphi ngoba kumina engizoqoma mina ngubaba wakhe okwami ukumaintaina inhlonipho yomzi kaMkhulu wakhe kuphela ngoba umsebenzi lo ilokho kuphela ngiyokwenza. Dankie.